Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyambonga umoya ongcwele ngaleli thuba lamanje esinalo. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Nkosi amacala ethu. Usipha amandla nathi ukuthethelela laba abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kodwa usindise kokubi. Sihleli kuwe, sicashile kuwe. Wena moya ongcwele usivikela kukho konke. Ngokuthanda kwakho nangamandla akho siubumba ezandleni zakho, wena ungumbumbi. Amandla nobukhosi kungokwakho Nkosi, manje kuze kube phakade, njengoba wena ungumqali nomphelelisi weimpilo zethu. Ayenziwe ke intando yakho Nkosi uJesu, manje naphakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele, laba abakholwayo nalaba abangakholwa abathi abakholwa bona, uNkulunkulu mayevuma kulesikhathi samanje usheshise uthathe iBhayibheli elisendlini, ungabuzi nokuthi elikabani. Sheshisa uthathe iBhayibheli kuze uzoza ukuthi lento ekhulunywa la ibhaliwe yini phansi. Njengoba sengishilo ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela nondaba. Amen. Siyabingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu, nomusa nothando likaNkulunkulu. Sithi siloke simi ngakho ukuthula ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uyena uNkulunkulu ozimele, uyena uNkulunkulu ongenambonisi nongenamphelezeli, uNkulunkulu onamandla owakhazimulisa ukhona bakhe ngendodana yakhe uJesu Kristu. Yes Lord. Namanje siyambonga uNkulunkulu ngokuthi usinikile ithuba lokuthi size sime kule nkundla ukuze sikwazi ukuthi sidlulise umbiko oqhamuka kuye uNkulunkulu ngembhalo engcwele. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abanika izwi lakhe ukuthi balilobe phansi ukuze isizukulwane esilandelayo sikwazi ukuthi sithole amanoni nengcebo kanye nokujula nobuhlakani bukaNkulunkulu, ukuze abantu bazi ukuthi kukhona uNkulunkulu obusayo emhlabeni. Asinabo uNkulunkulu, sinoNkulunkulu. Amen. Bonke abantu abathi bayakholwa fanele ngabe bakholelwa kulo uNkulunkulu esikholwa kuye sonke thina esikholwa ngokweqiniso ebungcweleni, ngokuba uNkulunkulu abakholwa kuye balandela izwi lakhe elibhalwe phansi eBhayibhelini. Ayikho enye indlela, ayikho futhi enye into. Uma kukhona umuntu ophikisana neBhayibheli, lowo ungokaSathane. Ungizwise kahle, awuyena uSathane wena. Yes Lord. Awunawo amandla okuba uSathane. No. Uyithuluzi likaSathane. Yes Lord. Ngokuba uSathane usebenzisa wena ukuze azibonakalise imisebenzi yakhe. Ingakho uJesu Kristu ethi ningokayihlo uSathane. Yes Lord. Ngokuba umuntu ophimisela amanga akazicambelanga yena amanga, kodwa ke uwathathe kuyise uSathane. Ungumbulali, umuntu ongumbulali ugcwele umoya kaSathane. Amen. Awuhambe lapha kwincwadi yaseKorinte before ngiqhubeke. Incwadi yaseKorinte yesibili, isahluko sesibili, ngifuna uverse 11.
Siyayazi indlela usathane asebenza ngayo. Ukuze umazi usathane kumele umfunde. Ngokuba usathane uphilile kumina isikhathi eside nakwabanye bethu isikhathi eside ebasebenzisa njengezigqila. Ngikhuluma ngabo abantu abafebayo nabantu abangomahosha, abantu abadayisa izidakamizwa, abantu abadla izidakamizwa, abantu abadaka utshwala, abantu abaphingayo, abafundisi bamanga kanye nabantu ababethakatha. Bonke labo bantu babesetshenziswa usathane, izingane ezingahloniphi, zigcwele umoya kaSathane. So uma wena usuke wabasekuleso simo wadilivwa noma wakhishwa kuleso simo, usuyazi ukuthi usathane usebenza kanjani ngokuba sowufundile manje engqondweni yakho ukuthi uNkulunkulu ufuna wena uphile kanjani. So uma sowazi ukuhlukanisa indlela kaSathane nendlela kaNkulunkulu, usungazikhethela ukuthi wena ufuna ukuhlala kuphi, endleleni kaNkulunkulu engcwele noma ufuna ukuhlala endleleni kaSathane enokudukisa nobumnyama enobuyaluyalu. So ukuze ukwazi mina njengoba ngimla, ukuze ngikwazi ukukhuluma ngoSathane, kufanele ngimfunde uSathane. Njengoba naye uSathane ebafunda abantu bakaNkulunkulu, bafunda ngalo iBhayibheli ngokuba uSathane uqhamuka nangalo izwi lenkosi, akhohlisa abantu ngalo iBhayibheli, abantu bazithole bebhukude esonweni, kuthi ngelinye ilanga bazithole sebevuka esihogweni bengazange baplanele ukuya esihogweni. Bezitshela ukuthi benza intando kaNkulunkulu, kanti bona benza intando kaSathane. uSathane uyabahola, ubaholela ebhujisweni, ngakho kubakhohlisa ngalo iBhayibheli leli siliphethe. So ingakho sithi siyanitshela ukuthi uma uzoshumayela ngeBhayibheli fanele ushumele ngoSathane, ngemisebenzi yakhe umbule, ngokuba uSathane akazisebenzeli yena, usebenzisa abantu. Abaningi bazitshela ukuthi bona baze bathi akanamandla uSathane. Mawusho njalo wisibula. uSathane unamandla the moment uqala wena usenkingeni, esikhundleni sokuthi wena ukhuluma iqiniso bese uqamba amanga, usengenile uSathane shiqe. Hallelujah. Nje waqala wathi no, akusimini uyena ekubeni kuwena, ngoba wena ufuna ukuzisindisa, wena usukungenile uSathane. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Inyoka yayinobuqili. Uma ukuthi inyoka yayinobuqili noma ke bethi uSathane akanamandla, wakwazi kanjani ukuthi awise abantu bokuqala emhlabeni ababili? Wabawisa esonweni, bawela esonweni. Uzotshelwa umuntu ohleli kwisono othi uyakholwa, ngoba naku uphathe iBhayibheli mebehlangene lapha nomfundisi wakhe wamanga oshumayela igospel enoshukela, lezwakala kamnandi, mase begxuma, beshayika, bevuza amathe, kuze kuwa amawiki komama abangafuni ukuguga. Obaba babhizi lapha baconsa amathe, kanti akucontsiswa amathe yizwi yini, amehlo akhe abhizi abuka amantombazana anqunu la, uyascrolla bathi ke uyabrowser ngolimi lwesiNgisi. Ubhizi ufuna ukucheka, emva kwaloko usehambe beka amantombazana izandla umfundisi, kanti wabhizi wafaka umoya ofebe. Emva kwaloko usezothi ke ayimese kuphela inkonzo usale wena sisi ngoba kufanele sikhuleke nawe. Ayike into ezokhuleka, uhambe ngale niyophuza iwayini nomfundisi lokho ekhuluma izinto ezokuganga. Emva kwaloko useyakuthinta umfundisi wakhona. Nawe umuntu wesifazane ngoba uthi i-man of God le, mase lokuthi upapa, haleluya, glory to God. Bakhohlakele amantombazana akhona, abafundisi bakhona, bathi obaba, ofather. iBhayibheli isitshela kahle lithi singabizi umuntu ngobaba noma ngofather lemhlabeni. Munye ubaba. Hallelujah. Kodwa ke lezi khohlakali ezithi ziyakholwa zithi uSathane akanamandla, zibo zibuswa uSathane. Amen. Incwadi ngokuka Luka isahluka 22. Yebo.
verse 31. Simon, Simon, bheka uSathane. Yabona ngiyayithanda le ncwadi, ngiyambonga umoya engcwele ngokuba uyimbulile kuwena. Bekicabanga le ncwadi. Hallelujah, glory to God. Simon, Simon, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Ngiyizwa lonto le. Yabona abantu ababe phikisana noKristu, abapriesti, ababhali, abafarisi, babe ubanjwe umoya kaSathane from the get go. Ngesikhathi zisuka zonke izinto. Le ndaba yokufunda kakhulu uze ufuna ukuthi wena izinto zenzeke ngendlela yakho. Ngokuba wena utshela ukuthi wazi kakhulu. Ngikhuluma nabo labafundisi abakele esikoleni uma bafundisi. Angikhathali ukuthi ngabe unecertificate engakanani, mina ngithi woza la kumina. Angikhathali uma ngabe ubani ozibiza ngomfundisi. Uma ephikisana nento ebhalwe phansi eBhayibhelini, lowo angikhathali uma ngabe ubani. Wena uhola umoya kaSathane ngokuba yini? Bonke okubhalwe phansi eBhayibhelini kubhalwe ngomoya engcwele, and ukuze wena ukwazi ukuthi wamkele into ebhalwe phansi eBhayibhelini, kufanele wena umoya oyingcwele azambule kuwena. Yizo lonto leyo. So uma wena uphikisana into ebhalwe phansi eBhayibhelini, kusho ukuthi umoya oyingcwele azembulanga kuwena. Yizo lonto leyo. Simon, Simon, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. uSathane ufuna uhlukanisa ibandla likaKristu. Kepha mina ngininxusele, Kepha uJesu Kristu sesithandazele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli, ukuze ukukholwa kwethu kuhlale. Ukhuluma no Simon Peter la uPetru ukuthi uSathane uyamlinga, uyalwa ukuthi abawise. uSathane uyaziveza kaninginingi ngesikhathi uJesu Kristu nabafundi bakhe, ngaye futhi uSimon Petru. Kakhulu uSimon Petru uyalingwa kakhulu uSimon Petru ngale ndlela yokuthi ngesikhathi uJesu Kristu abatshela ukuthi fanele ngiye eJerusalem ngiyohlushwa ngibulawe, uSimon Petru wathi ungayi. Athi uJesu Kristu uSathane ngithi buyele emva kwami. Hallelujah, glory to God. Abantu bathi usho uSimon Petru kanti uSathane usesebenzise uSimon Petru ukuze afuna ukuthi uJesu Kristu angayenzi intando kaNkulunkulu. uJesu Kristu uzokwenza intando kaNkulunkulu. Yayizo lonto leyo. So uma ke uJesu Kristu ezokwenza intando kaNkulunkulu, kumele konke kwenzakalile njengoba imibhalo ishilo. Bese athi uPetru ungakwenzi lokho. Ubani uPetru? Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 16, Yebo. verse 22. Yes sir. uPetru wayesemthatha waqala ukumkhuza. uPetru usebuyisela uJesu Kristu eceleni, ufuna ukumkhuza. Wathi, Musa Nkosi, lokho akusoze kwenziwa kuwe. Yayizo lonto leyo. Amen. Kusho uSimon Petru, akuyena uPetru lokhulumayo. Amen. Akuyena uPetru lokhulumayo. And uJesu Kristu uma ekhuluma noPetru akakhulumi noPetru inyama. Yena waphendula wathi kuPetru, ukhuluma nomoya osungene kuPetru ngokuphazima kweso. Kanjalo noSathane usebenza kanjalo kubantu ngokuphazima kweso. uSathane wangena kuJuda. Hallelujah. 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 Glory to God. Wangena uSathane kuJuda. Amen. Esazi uJesu Kristu ukuthi uSathane kumele engenile kuJuda ngokuba wabakhetha ngokwazi kwakhe. So nalapho ke uPetru ekhuluma. Amen. Ethi akufanele kwenzeke kuJesu Kristu lokho uJesu Kristu akushoyo ukuthi kumele kwenzeke kuyena. Amen. Yena waphendula wathi kuPetru, Yebo. buyela emva kwami Sathane. Wathi buyela emva kwami Sathane.
uyisikhubekiso kimi. Ngokuba usathane uyisikhubekiso Yes, Lord. Yes, Lord. kumuntu ongcwele. Yes, Lord. Beside uJesu Kristu, Yes, Lord. mekeceleni uJesu Kristu. Lord. Uma waqala wathi wena usindisiwe, Amen. ucabanga ukuthi usathane uzovela kuyekele uhambe kanjalo. Amen. Utshanase emgaqweni nobungcwele bakho Yes, Lord. namanga. Amen. Sathane uzothumela umngani wakho, Yes, Lord. uzothumela uma wakho, Amen. uzothumela iboss yakhe emsebenzini, Yes, Lord. uzothumela lentombi yakho ekumele uhlukane nayo ngokuba wena sowusindisiwe. Yes, Lord. Yes, Lord. Yezo lonto leyo. Amen. Uma ungenakho ukuqonda, Amen. Amen. uzozithola wena Amen. sewuphindile kusathane esekusebenzisa. Yes, Lord. Ube usabambelele ingakho hlezi intshela sithi baningi abantu ababambe igama lokuthi basindisiwe. Amen. Amen. Kodwa ngemsebenzi abasahambi ngokusindiswa. Amen. Yes, Lord. Yini usathane lalela kunencwadi yama Proverbs. Glory to God. Kunencwadi yama Proverbs chapter 6. Ngifuna uqale ungqale lapha ku verse 6. Incwadi izaga isahluko sesithupha. Yes sir. Yana entuthwaneni vilandini. Izincwadi Yana entuthwaneni vilandina. uma ikhuluma ngevila Amen. ndini Yes, Lord. ikhuluma ngomuntu lo obanjwe usathane. Ubanjwe imoya. Uyafisa ukwenza kodwa bathi ngesingisi uyaprocrastinate. Yes, Lord. Uyahlehlisa. Hallelujah. Izinto lokuyihlehlisa athi ngizokwenza late. Kufana nomuntu othi ufuna ejimini. Yes, Lord. Athi ngizocupha i-alarm ngo-7 noma ngo-5. Likhale ngo-5 alicishe. Yes, Lord. Athi hayi ngizovuka ngo-6. Fusha u-6 alicishe. 9. Emva kwalokho athi hayi ngizothi ngo-9 ngizobe sekuthanda ukuthi ejimini. Hallelujah. Kushaya u-9. 12. Emva kwalokho othi ngivele ngisale sengibuka le-TV show le ngiyiqedele ngoba ngiyiqedela ngizona. Hallelujah. Useyikhansela indawo ye-gym. Hallelujah. Usehlala ku-TV show into engeke izimbenefithise ngalutho. Avula ifriji, avula ikhabethe, athathe opopcorn, athathe ama-drink, athathe yonke into ahlale phansi adle. Aqhume umkhaba. Agcine esengasayi ejimini inhlobo. Sekujima imali yakhe njalo kuphela kwenyanga. You understand? Ngenza isibonelo. Yana entuthwaneni vilandini. So, Ubone izindlela zayo. uma wena uya entuthwaneni, Yes, Lord. uyabheka Amen. ukuthi intuthwane iyazibekelelela. Yingakho sithe kufanele kumfunde Amen. usathane. Amen. Ngokuba usathane ukhiphe ngithe incwadi before we la khona sobakhombisa incwadi yaseKorinte. Amen. Chapter 2 verse 2. Yes, verse 5 you said. Verse 5. Amen. Ungitholele yona. Ngithe verse 11. Verse 11. Yes sir. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesibili. Yes, sir. Verse 11. Yebo. Ukuze singehlulwe nguSathane. Ukuze singezuhlulwa usathane Ngokuba asisibo abangawazi amacebo akhe. yayizo leyo nto le ngishoyo. Hallelujah. Sathane unamacebo okuwisa umzalwane, okuwisa umfundisi. Akaphumuli usathane ngokuba akafuni noyedwa ukuthi umuntu aphinde abone uNkulunkulu, aphile okuphakade. Yes, Lord. Amacebo akhe maningi. Amen. Ile TV oyibukayo amacebo akhe. Amen. Amen. Ile phone onayo, Yes, Lord. nalama app onawo efonini, amacebo kaSathane uyakulibazisa. Yes, Lord. Usebenzisa lama app isikhathi esiningi. Isikhathi seBhayibheli awunaso, ngoba ngithi mina abantu bayahlehlisa. Yonke into iyahlehliswa. Bekumele ngifunde ngo-6 noma ngivuke ngithandaze ekseni. Wangathandaza. Amen. Wakunqoba usathane. Amen. Bekumele ufunde ebusuku usawulala iBhayibheli before uzufunde ufuna ukuthandaza. Wangathandaza wanqoba usathane, wavilapha ukufunda iBhayibheli, wakushaya phansi usathane, wakulalisa. Nangakusasa the same thing. Yayizo lonto leyo. Yini? Awuniki
uNkulunkulu indawo yokuqala empilweni yakho ngokuba amacebo kaSathane ayaqoba athi umuntu yazi ngigcine ngithetha nobani ngaze kwadlula isikhathi ngagcina sengilele ngagcina ngathandazanga kusho uNkulunkulu akabalekile kuwena i-device kaSathane icebo likaSathane lefoni ukuthi iqhelaniswe noNkulunkulu icebo likaSathane lokuthi ligcine phambi kwe-TV uloku ubuka uzalo ubuka uGeneration ubuke iNetflix ubuke wonke ama-TV show akhona kodwa iBhayibheli ekuyona TV show ebalulekile ngempela awuyazi mase sithuwele iBhayibheli uthi siyakujaja ngoba wazini amavesi awu-3 enofunde esontweni lakho masonto onke ngokuba umfundisi wakho naye akambulelekile uyinje nje ethunyiwe ngecebo likaSathane ngokuba uyivila isho njalo incwadi ya-Isaya ithi abaqapheli bayizinja bangamavila baphuza utshwala badakwa utshwala baloko behlehlisa bandisa iy'nsuku yingakho iBhayibheli ithi bukela entuthwaneni vilanjini ubone izindlela zayo ukuze ubheke indlela zentuthwane lalela uma sithi wena awuphileli umhlaba ngoba iBhayibheli liyasitshela ukuthi-ke ufike umuntu uzohamba umuntu so ekuhambeni kwakho kwasemhlabeni ngabe wena uhamba kanjani na ebungcweleni bakho ubuza kanjani umpostoli Petru athi ngokuba umhlaba uzobhubha nakho konke okuphakathi wena ngabe uzimiselwe ngokuthi utholakale unjani ebungcweleni bakho ekuhambeni kwakho ngokuba-ke sibheke izulu elisha iJerusalema elisha glory to God hallelujah you understand so uma-ke lithi iBhayibheli bukela entuthwaneni vilanjini ubone izindlela zayo uhlakaniphe bese ubheka indlela intuthwane enza ngayo kusho ukuthi uyayifunda indlela intuthwane enza ngayo ile nto nawe kumele uyenze ukuthi ngesikhathi usaphila kulo mhlaba lo ngokuba usihambi kulo mhlaba kumele wena uhlale ekufundeni indlela kaNkulunkulu yayizona nto leyo ngizokukhombisa amavesi awu-2 kwi-Old Testament nakwi-New Testament akutshelayo ukuthi wena akufanele uphile ngamacebo kaSathane fanele uphile ngecebo likaNkulunkulu uSathane unamacebo uNkulunkulu unecebo amacebo amaningi aqhamuka nokukhohlakala so kwincwadi yaDeuteronomy le khona sikubavezele ukuthi wonke umuntu akufanele aphile ngamacebo kaSathane kodwa afanele aphile ngecebo likaNkulunkulu incwadi kaDeuteronomy chapter 6 from verse 4 bese uyaphuma kuyona uhambe kwincwadi kaMateyu chapter 4 from verse 4 incwadi uDeuteronomy isahluko 6 yes sir verse 6 verse 4 verse 4 bazalwane yizwa Israyeli uthi umbhalo yizwa Israyeli uJehova uNkulunkulu wethu uJehova munye wow uJehova munye wow babe lapho icebo likaNkulunkulu linye yes Lord icebo likaNkulunkulu ngomuntu linye yes Lord ukuthi wena uthole ukuphila uphakade yes Lord amen amacebo kaSathane ukukuphazamisa kule cebo likaNkulunkulu ngawe haleluya glory to God uJehova uNkulunkulu wethu uJehova munye uNkulunkulu wethu munye yes Lord mesithini wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho yeyizwe indaba ithini wena uthanda indoda yakho lofeba nayo wena uthanda ubhiya lo okudakwayo uzokufaka esihokweni wena uthanda
uzalo ngaphezu kweNkulunkulu, wena uthanda amabhluwe nokwenza ama-hairstyle nokupenda ubuso nokubhema insangu nokubhema ugwayi nokufaka ama-canes. Akukho lapho kukhonza uNkulunkulu. Ifoni isithixo ngafela ngisho ukuyifela ifoni yakhe. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke engibalile abazithandayo. Amacebo kaSathane lawo. Amen. Hallelujah. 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 Amacebo kaSathane lawo sibalela wona. Yes Lord. Nithanda izinto zasemhlabeni kakhulu. Amacebo kaSathane niyazifela ngawo. Nibuka amadoda TV eqabulana. Uzuvala ingane yakhe amehlo kodwa ibonile. Season after season. Yayizwa loo nto leyo. Episode after episode. Hallelujah. Uma ke uzwa lezwi leli. Mase uyalivula iBhayibheli lakho. Uthi uJesu Kristu ke. Hallelujah. Abusisiwe amehlo akho ngoba abonile. Yes Lord. Yes Lord. Lokho ufuna ukuvalela ingane eTV sikubonile. Aqale kusiwe amehlo akho kuba sebonile. Yes Lord. Yes Lord. Yayizwa loo nto leyo. It's either uhamba ngomhlakani noma uhamba ngobula. Yes Lord. Kodwa ke ukuhlalipha uNkulunkulu kubula kubantu ababhubhayo. Ithi incwadi wothanda uNkulunkulu wakho. Hallelujah. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nangawo wonke amandla akho. Nangawo wonke amandla akho qhubeka. Yes Lord. Yes Lord. Lawo mazwi enguyala ngawo. Lamazwi engiyala ngawo Namuhla. Namhlanje kusho uMoses weshe abantwana bakaIsrael. Ayakuba senhlizweni. Kufanele ahlale kuphi? Enhlizweni yakho. Kufanele ahlale enhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Kufanele lento uyifundise. Kufanele uzifundisa kanjani into ongayazi? Amen. Uwakhulume lapho uhlezi endlini yakho. Uzoyifundisa kanjani into ongayazi? Uzokhuluma kanjani into ongayazi? Ingakho meliguqa nisho uNkulunkulu nicela imoto. Nicela umsebenzi. Nicela imali. Nicela abakhwenyana. Kodwa manje uzoba kanjani umkhwenyana ungamazi ukuthi uzomphatha kanjani umkhwenyana? Uzoba kanjani nomakoti ungamazi uzomphatha kanjani umakoti? Ngokuba awufundiswanga. Amen. And umfundisi omkhulu uJesu Kristu. Hallelujah. So uma nifuna zonke lezi zinto kodwa ke ningenabo ubuhlakani kaNkulunkulu, nina nifana nabantu abayizeleze. Ngokuba ke isincwadi kufanele lezi zinto lezi esifundayo siphile ngazo, sifundise ngazo abantwana bethu. Amen. Yezwa lento le. uJesu Kristu uzayifakaze loo nto kwincwadi kaMathewu chapter 4. Yes Lord. Verse 4. Yes Lord. Kepha waphendula wathi kulotshiwe kubhalwe phansi ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso. Yezindaba. Kodwa ngamazwi onke aphuma. Akusona kuphela isinkwa umuntu afanele aphile ngaso. Kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Kepha wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu iwona kufanele siphile ngawo. Iwona kumele asihole. Yezindaba. Amen. Yayizwa lento. Amen. Amen. Ukuthi imbhalo ingakho ithi bukela entuthwaneni vilandini. Hallelujah. Fanele ubukele entuthwaneni vilandini. Yes Lord. Amen. Benzani emva kwalokho njengoba bethi qhubeka lencwadi yezaga. Hallelujah. Bukela entuthwaneni vilandini. Ubone izindlela zayo. Ufunde izindlela. Uma kufunda entuthwaneni kusho ukuthi ke kumele ubheke ukuthi ngesikhathi usaphila njengokuba wena iBhayibheli lonke likhuluma ngoNkulunkulu.
ngabe wena uNkulunkulu njengoba emunye usamthanda yini ngendlela ekumele umthande ngayo ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke nangamandla akho wonke ngabe wena ingane yakho ayifundisa yini ngoNkulunkulu Hallelujah. ngabe wena ke Amen. uhleli yini kwindlela kaNkulunkulu Hallelujah. ngoba ithi imbhalo Hallelujah. obukela emthwaneni Yes, Lord. mina ndini Yes, Lord. Hallelujah. qhubeka Hallelujah. ubone izindlela zayo uhlakaniphe bese wenza njani uhlakaniphe bese wenza njani uhlakaniphe ayizwo lonto usho ukuthi intuthwane ihlakaniphile awucabanga uzodlula intuthwane eyazi ukuthi mekuzoba bekusahlobo iyaphuma iyoqoqa ukudla iyazi ukuthi mase kufika ubusika ngizobe ngihlele emgodini ngidla lokudla engakuqoqa ebusika Amen. kanjalo nawe uma ke uphila ngezwi kaNkulunkulu Yes, Lord. Yes, Lord. uma ufa Amen. ufe uqoqile Amen. icebo nengcebo kaNkulunkulu yingakho uma ufa ukhazimuliswa umzimba wakho Yes, Lord. uyakuvuswa Amen. ngosuku lokugcina Yes, Lord. uye ezulwini Amen. Thank you, Holy Spirit. yayizwa lonto leyo Amen. ngokuba kuthe wena usahlobo waqoqa Amen. ubuhlakani kaNkulunkulu bonke bugcwele kuwena Yes, Lord. usathane wangamnika indawo ngokuba esikhundleni sokuthi ke ufuna ukwenza izinto eziningi engenamsebenzi ulokuthi angichithi isizungu yabona yokuthiwa izinto zaqeda isizungu angisho newspaper Yes, Lord. yini oyifundayo ku newspaper ngitshela incwadi ngokuka Mateyu isahluko 6 verse 19 ningazibekeli ingcebo emhlabeni yeyizwa indaba lapho kona inundu nokugqwala lapha khona ukubola nokugcola nalapho amasela efohla khona abe nalapho kungena khona amasela azontshontsha ngani bafuna le TV yakho kaqedisa isizungu Amen. bafuna le computer yakho kaqedisa isizungu lo khona ubuka khona ama video cansi kepha sibekele ingcebo ezulwini bafuna le TV game lona endlini le oqeda ngayo isizungu bafuna lamafoni nawo amaningi kaqedisa isizungu Amen. bafuna le mpahla ozigqokayo ngesikhathi uhambe uqedisa isizungu emajointini nasemathaveni Yes, Lord. nasemaclubini kodwa uthi usindisiwe Hallelujah. Hallelujah. kepha sibekele ingcebo ezulwini lapho Hallelujah. Hallelujah glory to God ithi bukela entuthwaneni mfilandini Yes, Lord. ubheke ukuhamba kwayo Yes, Lord. nokuhlakanipha kwayo Yes, Lord. bese ithi ngala ungazibekeli ingcebo emhlabeni Amen. thanda uNkulunkulu wakho Amen. ngenhliziyo yakho yonke Yes, Lord. Amen. ngamandla akho wonke Yes, Lord. nangomphefumulo wakho wonke bese kuthi lamazwi Amen. wafundisa ingane zakho Yes, Lord. uyawanameka enhliziyweni yakho aphile kuwe Yes, Lord. izindaba Amen. so ufuna uNkulunkulu Amen. nobulungiso bakhe ayimake ufundise hambe kwincwadi yayo chapter 6 waMateyu Hallelujah. verse 34 sizwe ukuthi ke uthini uNkulunkulu Amen. starting from verse 33 Hallelujah. kodwa funani kuqala funani kuqala umbuso kaNkulunkulu funani kuqala umbuso kaNkulunkulu umbuso kaNkulunkulu ekumele siwufune ngaphezulu kwakho konke okukhona emhlabeni nokulunga kwakhe nokulunga kwakhe usho ukuthi ufuna umngcwele Yes, Lord. ingakho entuthwaneni uyobuka Yes, Lord. intuthwane iyoqoqa iqoqela ukuthi mase kufika isikhathi sobusika wena uqoqela ukuthi mase kufika isikhathi sokufa Yes, Lord. Amen. uphinde uNkulunkulu Yes, Lord. athi woza ndodana yami Hallelujah. kuwe wena ungahambanga kahle athi angikwazi wena menzi Yes, wokubi Lord. Yes, Lord. Hallelujah. yayizwa indaba Amen. bukela entuthwaneni mfilandini Yes, Lord. uyeke ukulala awufuni incwadi lelontuzana yezaka ufundele incwadi izakhe isahluko 6 verse 6 yebo yana entuthwaneni vilandini ubone izindlela zayo uhlakaniphe yona ethi ingenamahluleli ithi yona ayinawo abahluleli yona nambusi akekho umuntu obusayo intuthwane nambonisi wena ke unomehluleli izwi Amen.
unombonisi Amen. moya engcwele Amen. nambusi unombusi okuphethe Amen. uNkulunkulu uJesu Kristu umbusi wakho Yes, King of Kings Yes, Lord. Lord of Lords Yes, Lord. yona ethi ingena amahluleli nambonisi nambusi ilungisa nokho ehlobo ilungisa nini ilungisa nokho ehlobo isinkwa sayo ilungisa isinkwa sayo ezosidla nini ebusika Yes, Lord. ukuthi siyabona uMasipoli ayinandaba kodwa yazi ukuthi yona izobe idla ngaphansi komhlaba ibuthe ngesikhathi sokuvuna ibutha ngesikhathi ukudla kwayo. sokuvuna ukudla kwayo yona yasazi isikhathi sayo Yes, Lord. wena awusazi isikhathi sakho ngokuba amacebo kaSathane abhizi ubhizi kaWhatsApp Amen. emagroupini nikhuluma izinto engenamsebenzi nisendelana wonke amalink okukhohlakala Yes, Lord. uyakulala kuze kube nini vilandini yayizolonto leyo akalele ubuthongo uSathane umkhohlisile ngamacebo akhe ulele ngokuba ke wenza izinto ezimchithela isikhathi angakwazi ukuthi asondelane noNkulunkulu soloko kwafika amacebo kaSathane abantu babuswa amacebo kaSathane Yes, Lord. ama video games abadlali bebhola Netflix. uNetflix Facebook. uFacebook Instagram. uInstagram Twitter. uTwitter uSnapchat Hleba. bahleba ngabo phela oWhatsApp angithi Amen. Amen. umuntu ahlebe ngomuntu ekhona leBhayibheli lisho kanti abantu abangahlebi asho umuntu usindisiwe kodwa ukhuluma ngomuntu okhona la endlini Amen. komunye umuntu akhona la endlini abasakwazi ukuxoxa umlomo nomlomo No, no, no. Amen. sebekhuluma ngama-devices noma ngamacebo kaSathane uSathane ulethele zonke indlela zokulahleka Yes, Lord. uyanedlela zimnandi ziyajabulisa enyameni Amen. kodwa at the same time zikudonsela phansi esihogweni Amen. zikudonsela phansi esihogweni Amen. ngokuba uyothi uvuka ngelinye ilanga sobuzwa ngembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini thola ukuthi ku-blank and wena ubhukude esonweni Amen. ubuthi mewutshela kuthiwa-ke hayi bo mawusufaka i-makeup Amen. uthi wena-ke hey uNkulunkulu akabheki ngaphandle lomuntu ubheka inhliziyo inhliziyo yakho ithanda amadoda Hallelujah. inhliziyo yakho ithanda ugwayi inhliziyo yakho ithanda amacebo kaSathane ugwayi icebo likaSathane utshwala icebo likaSathane imali icebo likaSathane uNkulunkulu wadala izilwane zonke Amen. wadala umhlaba wadala amanzi izinto lezi ezidingwa abantu Yes, Lord. umuntu udinga ukudla uqhamuka phansi uNkulunkulu ukwakhile uNkulunkulu wakhile amahlamvu Amen. umuntu ufuna ukuphuza uNkulunkulu wadalile amanzi Yes, Lord. umuntu ufuna ukudla nazi izilwane Yes, Lord. umbila Imfino. inyama imfino Yes, Lord. Amen. uSathane wathi-ke ukuze kube khona ibhizinisi sithengiselane ngizokwakha indibilishi ngizothatha igolide Yes, nobucwebe Lord. Yes, Lord. benza indibilishi Amen. ukuthi umuntu onegolide eliningi uyisigwili akazi asho njalo uNkulunkulu Amen. ngamqambela amanga Qhamakani. wathi uJesu Kristu bebuza ukuthi uthini ngokuthela Amen. uthini ngentela Amen. wathi lethani la le mali leni Hallelujah. wathi ubalo kuleyo sithombeni lese umfanekiso la kule mali le Yes, Lord. bathi usiza wathi-ke okwasiza kuye kusiza Yes, Lord. okwaNkulunkulu akuye kuNkulunkulu Yes, Lord. Hallelujah. yayizwa indaba Amen. ngokuba yini uJesu Kristu wayewazi amacebo kaSathane Amen. uthi angizelanga ukuzobhubhisa Amen. kodwa ngizele ukuzosindisa uyakulala kuze kube nini vilandini so abantu babhizi balele baya kanye esontweni iBhayibheli abalazi abafundi iBhayibheli abakwazi ngisho ukuthandaza bothi umuntu akathandaza phakathi kwabantu uhleka ubala hayi ngeke angingona kuthandaza munye hayi mina angicorrect nje ungasho kanjani lonto uyakuvuka nini ebuthongweni uyavuka bakho na? nini ebuthongweni bakho na uyavuka nini ebuthongweni bakho na
lokuthithitheka uthithithekiswa ifoni uthithithekiswa umuntu ofema naye oholela esifogweni ubuthongo obuncane ukozela okuncane yonke into bayihlehlisa kancane bafaka ukulala phakathi nendawo ukusonga izandla kancane yonke into kancane kancane kuze kube nini kulalwe kancane kancane kuze kube nini kulalwe uqala kuphi haleluya ubuthongo obuncane ayizho lonto leyo ukozela okuncane ukusonga izandla kancane ukusonga nje izandla kancane ngithi ungibukele TV angibukele amadoda eqabulana lapha angibukele amantombazane eqabulana angibukele abantu bebulala lapha ku-TV angidlala igame kancane kuze kulalwe kuze kube njani kuze kulalwe umuntu usiyavuka usiyazelula ahamba ayogibela imbhedla alale akathandazile fika imoya emibi ebusuku izenzele aphuphe enalo muntu osifazane abone ukuthi kufanele ukuthi avuke ahambe olala nalo muntu osifazane ambonile ahleze embone emgaqweni ehlenyuka kanti ubulawa inganuko athi no ngimpuphile uNkulunkulu ngibonisene yena ayikho lonto leyo ukuthi uNkulunkulu akubonisa umuntu osifazane uhambe olala naye ngashadile ayikho lonto leyo umoya wenkanuko umoya kaSathane amacebo kaSathane lawo akubamba ngawo ngesikhathi ubuka iTV beqabulana lapha ku-TV yonke into oyibukayo iyabuya ngephupho yonke into oyibonayo nento oyenzayo iyabuya ngephupho bese kuthi ubumpofu bakho uma uphuphe ngeke uze uphuphe useklabhini ungakazi uye eklabhini ngeke kwenzeke lokho ngeke uze uphuphe usejointini uphakamisa ibhodlela kabhiya ungakazi ube sejointini uphakamisa ibhodlela kabhiya ngokuba ke lo moya wasejointini ukwena uyaphila so ubuzokhumbuza ebusuku ukuthi no ngikhona ngikhumbula lapha eklabhini noma ngikhumbula lapha ekhumbula besenzane ethaveni seyishintshileke manje i-event sengathi kumnandi kakhulu ngokuba uSathane ufuna ukuphindisela khona nibanjwe imoya kaSathane imoya yamadimoni egcwele amabhodlela kabhiya imoya yamadimoni egcwele kulamawigi haleluya imoya yamadimoni egcwele kulama-makeup imoya yamadimoni egcwele kulamacebo kaSathane imoya yamadimoni legcwele kugwayi imoya yamadimoni legcwele kubantu abenza abantu baqamba amanga siyanikhulula ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu haleluya phendukani haleluya nibanjwe imoya haleluya awuthakathiwe wena uyazithakatha ngokuzinikela kwimoya yes lord amen ungalashwa ngokuthi uze uJesu Kristu iphuma yonke imoya awukwazi ukuthi ungakhonza amakhosi amabili no it's either lenye uzoyikhonza kakhulu lenye uyidelele ungahloniphi benza njalo abantu abaningi abaphila enyameni abantu bayakholwa bantu bama-Christians kodwa at the same time benza izinto zasenyameni bajabulisa inyama ngaphezu komoya ingcwele ngokuba yini imoya ibabambile amacebo kaSathane abenza bahlale balethezeke esonweni baphikisane neBhayibheli ngokuba uthe umhlengi meshumayela kwasho umuntu wesifazane ngeke azashumayele ubhalwe kanjalo eBhayibhelini wena uthi hayi umfundisi wami uthe ubani obalekile iBhayibheli umfundisi amen ubani obalekile umhlengi noma iBhayibheli yes lord amen khohlakele amen khohlakele nikhohlakele uthi incwadi niqalekisiwe ngesiqalekiso yes lord haleluya uma uphula umyambe kwincwadi yaJames chapter 2 verse 18 noma uJakobe ngesiZulu sifuna ukukhombisa ukuthi uma uthi ukholwa kufuneka sikubone ngezenzo indlela okhuluma ngayo indlela ogqoka ngayo indlela oziphatha ngayo phakathi kwabantu iyakufakazela ukuthi wena usindisiwe uma ke uyixoki ubona labaKristu wenu amaningi amaxoki engakwazi ukulinga ukuthi yini ngokuba uSathane akakhathazekile ngawo akasawalingi ngoba vele useqedile ngabo baboshiwe imoya ibabambile sebebambelele egameni lokuthi nje hayi ngumKristu nami umKristu yebo esihogweni
bakhona abagcwele abaKristu abakesihogweni abawa Amen. Amen. bawa ngo last minute ngenxa ujabulisa inyama. Hallelujah. Incwadi ekaJakobe isahluko sesibili verse 18. Yebo. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa. Omunye uyakuthi wena unokukholwa. Mina nginemisebenzi. Yabona ke indaba. Ezindaba ithini? Amen. Ngibonise ukukholwa kwakho. Ngivezele ukukholwa kwakho. Ngaphandle kwemisebenzi. Ngaphandle komsebenzi. Ngaphandle kokulokhu ukukhuluma kuphela. Nami ngiza kukhombisa ukukholwa kwami. Ukukholwa ngemisebenzi yami. Do you understand? Hallelujah. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle. Namadimoni ayakholwa. Ethini incwadi? Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Avuma umuntu athi ngiyakholwa. Wenza kahle. Kodwa ke wenza kahle. Namadimoni ayakholwa ayazi ukuthi munye uNkulunkulu ingakho ekubamba ngamacebo. Athuthumele. Ingakho ekubamba ngamacebo ngokuba wona ayamsaba uNkulunkulu amadimoni. Kodwa ke wena ngokuba wisakhiwo uyithempeli kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ahlale kuwena. Afuna ukukuphazamisa amadimoni ukuze wena uNkulunkulu ngezumazi ukhalelane nokumazi uNkulunkulu. Kepha wena muntu ongenalutho. Kepha wena muntu ongenalutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi. Ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Kholwa ngaphandle kwemisebenzi akunamsebenzi. Kuyize. Kuyinto engekho. uAbraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe uIsaka e-altara na? Ukuhlolwa kwakhe ekukholweni kwakhe ngesikhathi uNkulunkulu eje alahamba ohlaba indodana yakhe ufuna ukubona ukuthi akakholwa yini ngomlomo kuphela kodwa ngenhliziyo angenza noma ngabe yini le uNkulunkulu amnyelela ukuthi ayenze. Angenza ngifuna ukuzwisise kahle. Angifuni ukuthi ke lento uyithathele kancane. Angenza noma ngabe yini athi uNkulunkulu akayenze. Kusho ukukholwa lokho. Wenza njalo wathatha indodana yakhe uIsaka waya naye entabeni. Wafika wayibophela. Wayibophela nezinkuni. Uthe sewuphethe umbese wamkhuza uNkulunkulu ngoba uyakubona ukukholwa kwakhe ukuthi kukhulu. Genesis 22 chapter 1. Hallelujah. Uyakubona ukukholwa kwakhe ukuthi kukhulu. Kodwa ke uJesu Kristu lo ekhalile ngabantu umefika kwaapostoli bakhe athi nine nokukholwa okuncane. Nine nokukholwa okuncane. Hambe kwincwadi yaMarko chapter 9. Incwadi ngokukaMarko isahluko shagalolunye. Ngifuna ungifundele lapha ku verse 21. Incwadi ngokuba no hambe lapha from verse 19 or start from verse 18. Incwadi ngokukaMarko isahluko sesishagalolunye. Yes sir. Verse 19. Hallelujah. Waphendula wathi, no, ngifuna uverse 18. From verse 18. Kuthi lapho eyibambayo. Start from verse 17. Hallelujah. Verse 17. Omunye wesixuku. Yes sir. Wamphendula wathi, Mfundisi, ngilethe kuwe indodana yami enomoya oyisimungulu. Mfundisi, ngilethe kuwe nayi indodana yami eyisimungulu. Kuthi lapho ibambayo. Lapho ibambeka khona. Ayidonsele phansi. Wayithunsula azayidonsele phansi. Ikhihlize amagwebu. Izikhihlize amagwebu. Igedle amazinyo. Banjwa isifo sokuwa. Amen. Madimoni ayiwisa ingane imoya emibi. Phele amandla. Yes sir.
Ngikhulume nabafundi bakho ngikhulume nabafundi bakho ukuba bamkhiphe ukuze bamkhiphe angitsho uthini ngikhulume nabafundi bakho ngokuba unethemba lokuthi abafundi bakhe hallelujah bazokwenza yes Lord amen izimangaliso njengomfundisi wabo angithi amen yebo amen amen ukuba bamkhiphe ukuze bamkhiphe kepha bahluleka kepha abakwazanga kepha wathi oh sizukulwane esingakholwayo izindaba sizukulwane uyakhala uJesu Kristu sizukulwane esingakholwayo koze kube nini nginani na kaze kube nini nginani ningafuni ukukholwa ngokuba uma benikholwa benzokwazi ukuthi ungakhipha amadimoni benzokwazi ukuthi nikukhiphe nomoya omubi koze kube nini nginibekezelela na yezwa lento le akakhulumi into yamanje noma ngaleso sikhathi ukhuluma ukuthi le nto eyenzakalayo kusukela kudala ukhuluma umoya oyingcwele kuJesu Kristu ungaqondi uma ethi kuyoze kube nini nginibekezelela ukhuluma umoya kaNkulunkulu oJesu Kristu ngokuNkulunkulu ubekezelele abantu ukuthi bakholwe kuye ngokomoya nangokweqiniso haleluya yiletheni kimi sondezeni nakumina bayiletha kuye base bemsondeze wathi umoya embona wathi umoya ubona uJesu Kristu wayihlukumeza kakhulu masinyane wayichunduzelisa ingane wayidluntulo kakhulu njalo yawa phansi emhlabathini yes sir yaziginqa izikhihliza amagwebu wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi esingakanani ifikelwa yilokhu na isikhathi esingakanani ephathwa ilesifo na kubuza uJesu Kristu ebuza kubaba wendodana ekuyiyona ethunduzeliswa isifo lesi esiphethe wathi kwasebuntwaneni kusukela emnganeni bakhe uyiphonsile kaningi emlilweni kusukela emntwaneni bakhe lesifo simbamba size simuyise simphonse emlilweni nasemanzini simfake emanzini ukuba ambhubhise ukuze sifuna ukuqedla ngaye isifo lesi somoya ongcolile ogcwele ingane kodwa uma unamandla okwenza utho sihawukele usisize sindisa indodana yethu sisize Jesu Kristu sisize usindise indodana yethu amen uJesu wayesethi kuye uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo awuphinde ufune uJesu wayesethi kuye uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo konke kungenzeka kokholwayo konke kungenzeka kulowo okholwayo kokholwayo ukukholwa kuyona indaba okudlala ngixoxela akuyona indaba yokusilisa amahleza ukukholwa uyisa angeke uze kuNkulunkulu ungakholwa ngisho wambiza ngomlomo wakho kodwa uma ungakholwa lencwadi kaJakobe isahluko sokuqala hallelujah isahluko sokuqala incwadi kaJakobe from verse 5 hallelujah siyabonga moya ncane incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala kuyivesi lesihlanu uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha uma kukhona osola ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke usipha sonke ngobuhle engajakadi akangabazi khona uyakuphiwa uyakunikwa umuntu ocela kuNkulunkulu akufanele angabaze uyakunikwa ukuthi uyakholwa amen ukuthi uyakholwa qhubeka kancane uqedele hallelujah kepha makacele ngokukholwa yayizwa indaba ithini cela into oyifuna uNkulunkulu ifuna ngokukholwa engangabazi ngalutho ungangabazi nakancane njengoba nangalo uJesu Kristu uthi bonke kungenzeka uma kukhona ukukholwa ngokuphelele amen
Hallelujah. konke kungenzeka uma kukholwa ngokuphelele. Ufuna uverse 27 Hallelujah. or ufuna uverse 25? Hallelujah. Verse 25. uJesu esebona ukuthi isixuku sigijimela ndawonye. Verse 24. Funda. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi, ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Yesu ndodana. Ngisize ukungakholwa kwami. Kungabi khona ngikholwe ngokuphelele. Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. Yabona izinto zikamoya, umoya engcwele. Iwona oletha ukuqonda. Umhlengi uvula ukuqonda. Umoya oyingcwele uletha ukuqonda. Umhlengi uvula ukuqonda ngeBhayibheli. Umoya engcwele uyakufaka ukuqonda. Ukulethe kuhlale umoya oyingcwele uwona owambulayo. Incwadi ngokukaMathewu. Qedela incwadi le ngifuna uhambe kuyona, ngifuna siqedele. Hallelujah. Verse 24. Incwadi ngokukaMark isahluko 9 verse 24. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi, ngiyakholwa, ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Siza ukungakholwa kwami. Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. Wayesekwenzakalani? uJesu esebona ukuthi isixuku sigijimela ndawonye, wamkhuza umoya ongcolileyo. Wase ukhipha umoya ongcolileyo uJesu Kristu. Wathi kuye, wena moya oyisimungulu, wena moya oyisimungulu nesithuli, ngiyakuyala mina ngithi, ngiyakuyala, I'm giving you a command. Phuma kuye. Phuma, come out. Ungabe usangena kuye. Come out of him. Yes, Lord. And return no more unto him. Yes, Lord. Ngiyakuyala ukuthi uphume kuyena. Ungabe usangena kuye. Wamemeza, wahlukumeza kakhulu. Umoya omubi oyisimungulu wasumemeza. Wamemeza, wamhlukumeza kakhulu umntwana. Waphuma. Waba njengofileyo. Wathi umntwana ukulala njengofileyo. Baze bathi abaningi usefile. Baze batshela ukuthi abantu hayi sekuphelile ngomntwana. Kepha uJesu wambamba ngesandla. Kodwa uJesu Kristu wasembamba ngesandla. Wamvusa. Wasukuma. Qhubeka. Kuthe esengenile endlini. Nakho ke esevusile yaphela indaba. Esengenile endlini. Abafundi bakhe bambuza. Ufikile wathi ngifikile kubafundi bakho. Abakwazanga ukumsiza. Uthe besezenzile izimangaliso nezibonakaliso. Abafundi bakhe bambuza bebodwa bathi bese befika kuyena sebezofuna ukuzwa manje. Hallelujah. Kwenzeka kanjani? Thina besingemkhiphe ngane. Kwenzeka kanjani ukuthi singakwazi ukwenza lokhu na? Wayesethi kubo, lolu hlobo. Hallelujah. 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 Lungephume ngalutho. Wathi lolu hlobo. Hallelujah. Hallelujah. Elena. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. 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 Amen. Sithi uJesu Kristu uzokutshela ukuthi ukuze wena ukwazi ukwenza izibonakaliso, ukwazi ukulapha imimoya, fanele wenzeni? Uthi lolu hlobo lolu hlobo lungephume ngalutho. Ngeke luphume ngalutho ngaphandle kuphela ngokukhuleka. Fanele wenze njani? Ngokukhuleka. Uma kuthiwa khuleka kusho ukuthi vele ukhulume nje. Kuthiwa kholwa. Ukuthi lokho okukhulumayo kuzokwenzeka. Kholwa. Hallelujah. Kholwa. Nangokuzila ukudla. Bese uzile ukudla.
Nangixaka niyakholwa, ngifastela zonke izinto engenamsebenzi lezi. Enye incwadi kaIsaya izithi ke ukuzila kwenu ukudla akwenza imehluko. Nizila ukudla kodwa nibhizi naphikisana naxabana. Akukho ukuthula. Mina ngishongo yini ukuthi uma nizila ukudla nikhiphe yonke into esemzimbeni, niyeke yonke imisebenzi ezogqilaza igazi, nikhiphe ukufa okusemzimbeni, nishiye isono. Amen. Amen. Yezwa indaba. Yonke into ofuna ukuyenza kuNkulunkulu kufuneka ukukholwe. Ngesikhathi ukukholwa kufuneka uhlale emthandazweni. Ngesikhathi uhlale emthandazweni bese ke uyakuzila nokudla. Amen. Uyazila ukudla uhlale emthandazweni. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Ngokuba yini? Hallelujah. Uyakholwa. Yes, Lord. Kodwa ke uma sikhuluma nabantu abangaqondi, Amen. bacabanga ukuthi umdlalo lento le. Ngokuba yini? uSathane usebenzisa amacebo akhe ukuthi labantu abavale ukuqonda. Njengokuba ke asho umprofeti uIsaya wathi ukubona bazobona kodwa ke ngeke baqonde, bazozwa still kungabi khona ukuqonda. Uma ungase ke baguquke baphendule inhliziyo zabo, ngiyakubalapha ngibahawukele ukuze kubuye ukukholwa. Ukukholwa Yana emthuthwaneni vilandini. so isikhathi sokuthi manje uze kuNkulunkulu ngokuqonda, ngokukholwa. Thatha iBhayibheli lakho uthandaze ukuthi umoya engcwele azembule kuwe, ukuze uma ufunda ungafundi ngenyama, ufunde ngokamoya, ukuze ke uholwe umoya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Fanele uholwe umoya oyingcwele. Ayikho into ongazenzela yona ngoqonda kwakho. Amen. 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 Ayikho into ongazenzela yona ngamandla akho. Amen. Yes, Lord. Yonke into ofuna ukuyenza egameni likaJesu Kristu, kholwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Landela imiyalelo yakhe. Thandaza, ubophe ibhande. Ungabe ubophe ibhande bese uyahlina uhlinela abantu. Yes, Lord. Ube lenhliziyo embi. Yes, Lord. Mawubophe ibhande, umusa ubonakala ebusweni bakhe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngokuba ulapha ke umphefumulo wakho ukuthi ugezwe, uhlukana nayo yonke imisebenzi yenyama. Uma uzila ukudla uhlukana nayo yonke imisebenzi yemnyama ekungcola. Yes, Lord. Amen. Ngisho ungafasta uzila ukudla kodwa still ubufeba. Ukufasta kwakho nokuzila kwakho ukudla kuyize lezi imithandazo yakho ayifinyeleli Yes, uNkulunkulu. Lord. Amen. Ngoba yini? Nenze izinto ongaqondi. Nifundiswa abafundisi abayifebe. Nifundiswa abafundisi abayiphingi. Nifundiswa abafundisi abayidakwa. Akakho ongakhonza amakhosi amabili. Nifundiswa abafundisi abayiphingi. Abathakathayo. Bafundisa izinto ezokungcola ngokuba nabo abanakwazi. Amen. Akukho ukuqonda. Amen. Isincwadi kufanele kube msulwa. Yes, Lord. Yes, Uhlakaniphe Yes, Lord. kuNkulunkulu. So ukuze wena uthole ukuqonda fanele uphenduke. Amen. Ngeke yonke into ephazamisayo njengokuba umpostoli uPetru wakhuluma kwincwadi yezenzo isahluko sesibili. Amen. Wakhuluma ukuthi uma uzibona ukuthi uyisoni noma uzisola ufuna ukwazi ukuthi yini ekumele uyenze, umpostoli Paul, umpostoli uPetru uzokutshela. Amen. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi, uPetru wathi phendukani. fanele uphenduke, uphume esontweni lamanga, uphume kule mfela ndawonye yamanga, uphume kulama group amanga, uphume uhlukane yonke into ezokuvimbezela ukuthi wena usondelane nomoya oyingcwele.
phendukani kufanele uphenduke uphume kukho konke okuzokuvimbezela amacebo kaSathane uzowalwa ngegazi likaJesu Kristu ngeke uzowalwa amacebo kaSathane ngokuqonda kwakho namanga ngokuba ke inyama yakho izokhohlisa ithi hayi lokhu akufanele ukuthi lokhu akugona kwaSathane lokhu uNkulunkulu akana inkinga nawo kanti no ukuba bomazi umqondo noma ukuhlakanipha kaNkulunkulu ubuzoyazi ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo kuwena singazilandulela ukuzuke uthatha ufuna ukuzilandulela ujustify ukuthi no lokhu ku right emehlweni ami mhlawumbe uNkulunkulu uyakuthanda phendukani zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kodwa uNkulunkulu uhlola imoya so ukuze ubone wena ukuthi ngempela uhamba kuNkulunkulu vula iBhayibheli haleluya uze kuyizwi lenkosi uJesu Kristu sihlole imibhalo kanye nawe sonke sibheke ukuthi ke ngabe wena lokho okwenzayo uNkulunkulu uthokozile ngakho ngabe wena uthi umKristu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo noma wena indlela zakho zimhlophe emehlweni akho yes lord so phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo fanele abhaphathiswe uma ubhaphathiswa ubhaphathiswa njengoJesu Kristu njengoba incwadi kaMathewu chapter 3 verse 17 or verse 16 amen isho ukuthi uJesu Kristu wabhaphathiswa kanjani yes lord amen amen hallelujah incwadi ngokukaMathewu chapter 3 verse 16 isahluko sesithathu verse 16 uJesu esebhaphathiziwe wakhuphuka masinyane emanzini ebona ithini incwadi wakhuphuka masinyane emanzini akhiwa ukuthi wafafazwa ngamanzi ebusweni akhiwa ukuthi waphakamisa izandla wavuma inkosi njengomsindisi lithi waphuma masinyane ngaphansi kwamanzi yes lord so nawe ukumele ubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu ngaphansi kwamanzi bheka izulu lavuleka ukuze kuvuleke izulu wabona umoya kaNkulunkulu lalela lithi iBhayibheli kwavuleka izulu wabhaphathiswa wase wavuka ngaphansi kwamanzi kwavuleka izulu kwaseke kwenzakalani wabona umoya kaNkulunkulu wasebona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba wehla umoya njengejuba eza phezu kwakhe lalela ke ngale kwincwadi yezenzo ithini incwadi hallelujah baba phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe okay uyabhaphathiswa uJesu Kristu wabhaphathiswa ngaphansi kwamanzi nawe kumele kwenzeke lokho egameni likaJesu Kristu manje wena ubhaphathiswa egameni likaYise egameni leNdodana egameni kaMoya Oyingcwele ubhaphathiswa ke egameni likaJesu Kristu kukho kuthethelelwa kwezono ukuze wena uthethelelwe izono zakho khona niyakwamukeliswa njengokuba yena kwavuleka izulu wabona umoya wehlela kuyena nakwena ke ithini incwadi khona niyakwamukeliswa nawe njengoba naye wanikwa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele nawe uyakunikwa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele uyakunikwa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu ngokuba lesithembiso esenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza ezolonto leyo so uma ke ufuna ukubhaphathiswa noma ufuna ukubuza umbuzo ophathelene neBhayibheli amasango avulekile so share imininingwane so share iphone number sishiya email mase kuukuthi mawufuna enye intshumayelo so share imininingwane yaka YouTube ne mawukuthi ke ufuna ukulandela izwi lenkosi uyoya lapha ka Instagram siyatholakala nakhona bese ke emva kwalokho ke uyobe so wenza okufanele ukwenze mawukuthi khona ukubonayo ukuthi kufanele ukwenze awuphoqelekile ukuthi wenze okuningi asifuna abalandeli kuma social media sifafaza izwi so uma kuukuthi ke khamba kunesikhathi ipage la ka Instagram liyakhula so bese sishiya kuyona imininingwane ukuthi uma khona leso yakhona sibeke noma kuukuthi sohamba sibe live ka YouTube so share khona imininingwane nakhona ukuze wena uhlale updated ungafollowa lapha ka YouTube uyasubscribe ufake
upress ne notification button ukuze mekufakwa intshumayelo ukwazi ukuthi uthole nawe umyalezo ukuze uzothola indaba sazintsha. uBright uzoshiya ke yonke imininingwane mayelana no-number, i-email, YouTube kanye no-Instagram. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga Nkosi uJesu, sibonga izwi lakho alihlale enhlizweni zabo bonke abantu abalalele njengokuthanda kwakho Nkosi. Wena ungumqali nomphelelisi weinhliziyo zethu, ngumqali nomphelelisi weimpilo zethu. Makuthi Nkosi kube uloyo nomloyo umphefumulo ozwe izwi lakho alamukele ngenjabulo, bathatha isinqumo Nkosi bayihlukanise nezinto zezwe ngoba konke okusemhlabeni kuyoshabalala. Kodwa Nkosi izwi lakho limile ingunaphakade. Impilo zabo Nkosi mazibe umhlabathi olungele imbewu eyizwi lakho. Baphenduke Nkosi abantu bakho njengokusho kwezwi lakho, wena uzele ukuba sisindiswe, siphenduke egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Samukele isiphiwo sikaMoya oNgcwele ekuyisona esisiholela ekuphileni, esiyisona esingamehlo abo bonke abakholwayo. Siyacela ke Nkosi uJesu ukuba bagcine bonke laba sebesithathile isinqumo ngamandla akho, ngoba icebo lakho liyafezeka Nkosi ko wonke amadlebe azwayo athatha isinqumo njengamanje sokuphenduka babhabhadiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane, ngicela nisheshiseke nithathe ipeni kubo bonke abalalela, usheshise uthathe ipeni. Laba abanemibuzo ikakhulukazi laba sebeyimisela abafuna ukubhabhadiswa, lapho uNkosi yethu Jesu Kristu ngqongqoze enhlizweni zabo asebebonile bayamukela ukuba bayizoni nokuthi ngeke bayisindise bona, kodwa uyena umsindisi oyinkosi nomsindisi oyimpilo zethu. Bhala inamba 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba 066 566 9245. Ngiphinde ngishiye i-email address kulabo abafuna ukunaba bachaze kabanzi ku-email address. I-email address ithi izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Siyatholakala ke na ku YouTube ukuze uzoyithola intshumayelo njengokuthanda kokuthi sifuna ukwazi nokuqonda, siyithumele, siyisherishe, nathi sisubscribe, size sipress no notification ukuze sithole isashisa. Uzotype ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Mutype ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukusubscribe, uthole notification, usherishe nakwabanye ukuze bezoyithola intshumayelo. Upress no like kuyintshumayelo oyithandile. Siyatholakala futhi na ku Instagram. U-Instagram mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukulandela ku Instagram, ukwazi ukusenda nama DM nemibuzo onayo ngokuthanda kwenkosi yethu uJesu Kristu ikuthintile enhlizweni. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Bazalwane, noma kuthiwa ulayikhanga asiyenzeli lento ama-like. Intshumayelo as long as ingenile wenza intando kaNkulunkulu ngokuba ungene ezulwini ngokuthi ufake ama-like. Amen. Ungena ngokuthi wenze intando kaNkulunkulu, yona into ebalulekile, obedient. So asibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.